Luthela iy'thelo ezinhle Afrika uhlelo lokubonisa impilo yezilwane zasendle kusetshenziswa amakhamera afakwa eziqiwini ukuqopha okwenzekayo. Eningizimu Afrika impilo yasendle isakazwa yiWild Earth efake amakhamera eziqiwini iJuma esempumalanga kanye neBeyond Ngala eseLimpopo. Good morning everyone and welcome to the Sunrise Safari. Kusakazwa bukhoma impilo yaseziqiwini zase-Afrika ukukhombisa umhlaba oqhubekayo ngesikhathi se-lockdown. Kuvezwa konke okwenzekayo bukhoma, ngakho-ke lindela izimanga. Kuthatha umbukeli kumbeke ngeso lenyama ngokuqhubekayo emhlabeni wase-Afrika. There's so much news, as you know, at the moment about the COVID-19 pandemic. It's very scary, it's very depressing. We're all not sure, confused. And here's an opportunity for 6 hours a day to go and connect with nature and to just relax. Kuphuma lonke uhlobo lwesilwane kanti makhulu amathuba okubona izilwane ezinhlanu eningizimu Afrika egabe ngazo ezaziwa ngeBig 5. Ongoti bezilwane baphinde baxhumane bukhoma nezethameli. Kukholakala ukuthi lokhu kwelapha ingqondo kwabahleli ngabodwana. Izethameli ziphinde zithole ulwazi olubanzi malungana nempilo yasendle. Ukusakaza lempilo yezilwane kuthakaselwa kakhulu izingane. It allows these kids at home now, when they're stuck at home, to be able to connect with nature and ask these questions. Lena indlela ekahle yokuchitha isizungu kwabathanda izilwane, ngakolunye uhlangothi kuhlomisa izingane ngolwazi olunzulu ngempilo yasendle.